Hey yo, bafethu. Hey yo, today I'm not here alone. I'm here with B-Roy and I'm here with Lil SB1 and I'm never proud to be here with my brother. Shout out to the hood. shout out to my big brother, man. In our today's video, we'll be reacting to Udlamini Star, how to be Udlamini's friend. Dlamini is star, minang star, ikama star. Time shit. Here we are, boys. Let's go. How to be Udlamini's Udlamini's friend, okay? This video was posted like 2 years ago. I don't know, I'm not sure. Yabo muke wavuma hayi usuke ezokushaya ukuthi usho kahle ungazufunga ukuthi ngiyaza kwenze lutho ngeke soze ngibeke isandla ngiyathembisa uma ungakhola futhi thatha nangi imbese lapha phezu kwetafula usokhuluma uphethe umbese ngiyathembisa ngeke ngize ngibeke isandla ungavumi ukushaya nawo lwami Messi awukahle makhuzwa umthatha kanjani ungithatha kancane nje ngiyindoda nami ngeke azasondela eduze kwami ngiphethe umbese Unepoint yena mfana. What I thought, like, ngathemba uDlamini usilahle ekhanda, ngathemba ulo uDlamini. Kodwa mfethu phela egcineni isisombe queen mfethu osikhuluma ngayo. Futhi bese vele impetha phile mfethu yabo khona nomchita ngaphezulu. So it's like a 50-50 win mfethu kancane ukuthi imshaya. Wena nawe mhlawumbe lo mngani lo owazi ukuthi uyakwazi ukuconvince ukuthi into uzoyenza ugcine engayenzi. Awukhona. uDlamini lo nhlobo. Yabo ufike wakhuluma nje naye kahle, wa relaxa, wamtshela ukuthi akhuleke ngikushaya. Wahlomeka ke no zama impress oqueen dog. Ungabona senze manje ungcwele. Wabona nawe mfethu lo muntu obuka le video ungabolo ungazenzi ighost phambi koqueen. Yabo like mhlawumbe uzama utshela amandla akho phambi koqueen naye ungaboyenza leyo. Ngoba egcineni uzoshawa wedwa uqueen ayibukele ayihlekele kuphela. Imashi futhi. Imashi jump. Ngiyamaseka nje Siliva. Abese ngifuna ukubhanet same time. Maxwell Dlamini is smooth and very fast with Yabo uzothini uma Dlamini is smooth and very fast. hayi why vele kumele ukhulume isingisi Dlamini is more and very fast. Hola. laphana kwi night shift manje ngizama ukupractice nje kahle isingisi sami So I'm practicing. yabona ke Maxwell ungakulinge nje uvume Messi uDlamini woze sixoxele ngapha eceleni hayi phinde yazi ovelo wenze kanjani Asifundile isifundo lo. phambi kwamakhuzo noma usana Asifundile. yabona ke Yazi wenze njalo ukuthi hayi never. akaza kushaya Ubhala abantu. Yabo umbona kanjalo umuntu oserious mama ukuthi uzama umtshela something. Avubone nje nawe mawutshela ukuthi ilo ithekeni ishela nje mase ngithatha ibhomu mase lokho ukuthi manje ubhalelani phansi ubhalelani mfethu uthi ngifunde kanjani ngizoyikhumbuza kanjani mangabhali phansi. Phela ngizobe sengingekho futhi Yabo. sunesibindi yaqinisile. Ngiyadlala bese wasaba amantombazana. Wena hlupha boys. nansi ke enye into ekumele uyiqaphele sike sithi shwi nami ngithi shwi nawe uthi shwi sonke sithi shwi imbadada sithi shwi sike sithi shwi Asiqala sitambe sithi yini. shwi Awusike sithi he. mahew naye athi shwi uDlamini wanama kangaka nje namhlanje yini kwenze njani hayi wena mnganami kunale ngoma le engizwile namhlanje ethi sike sithi shwi hayi ngishaya umchwele Dlamini awu ingoma endala kanjena Ghost. hayi phela intsha kumina mngani wami Dlamini ukuthi uyaqala Yintsha ukuzwa le ke. ngoma namhlanje akusho lokho ukuthi intsha phela awuthi ke mahew ngiqondisele la mngani La uyasabisa. yabo mawathi awuthi ngikuqondisele la awuvela ukuthi Dlamini asivele siyeke ngoba into ayisho emva kwalokho hayi uyovela ikwenza ubukeke njengesilimi mahew uma uyothenga ukhavela kaSpeeds mawucabanga lo khavela osuke uyothenga basuke bewuthungeni ekseni ngalelo langa cha basuke bekade bawuthuka pho wenziwa yini ke mahewu ukuthi
uthi mawufika la uphethe isicathulo uthi hey ngiphethe isicathulo esisha uma kuwukuthi asithungwanga ngalo langa kade sathungwa. Evidence ayikho. Point. Evidence ayikho lapho mfethu. Point uDlamini. Evidence Phela ayikho. ayikuthi ilo itiki ususele enziwe namhlanje. Qinisile. Badlala. Qinisile. I hope my we understand. Ngoba engikwazi ukwenza mina Mahe udlala. njengoDlamini. Ngoba Wena uthi understand. understand. Ngeke ngikwazi ukuchaza ngiphinde ngi-understand. Yabo. Sike sithi shwi. Hawu. Shwi, Uma shwi, sithi shwi. shwi. Nami ngithi shwi. Yo. Ha ha. Yayibuza. Kaze mphaphele. Uyahlaya lo. Hey. Emotional damage. Ha. Emotional damage. What's Better emotional than physical. damage? What's emotional damage? Ayazi lo meme. Ya ngiba ngiphethe la mpahla. Imeme le linichana. Image le oyitholile. Sijumpe ngapha. Utheni? Hayi. Emotional damage. Better than Sike sithi shwi. Hawu. Uma sithi shwi. Nami ngithi shwi. Yo. Emotional damage. emotional damage. Better than physical damage le oyitholile. Ayifanele. Oduqinisile physical. Ngiyakholisa ukudlala ngenduku. Ufuna ukukhala Maxwell. Lesopho uDlamini uzongixolela. Ngibona. Maxwell. Hey. Ngibona Woza. isipo. Indlela rithenga. Yabo. Like dog akazi kwenza ehlapeni khuluma umuntu mase aqhamuka. Oh, ushawe lo mpahla leyo futhi yathu. Oda uthini futhi. Vula amehlo ngakho. Athi ubona isipuki. Yabona. Bazomphinda no? Going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please go ahead and Click to Sunday uyazi naso hlezi khona siba click the like button dog. click that like button so hlezi khona simile ngeqe because we are always about to bang. Top shit. Top shit. Top shit. Like this video there, like this video there, like that video, like this video there, like that video there. But this button right here Is the main is the main course. one. The main source, guys. Top So shit. that's it, sir.